Sanibonani bafowethu, you are welcome. IkwaSibiya Funeral Services. Bengicela ukunisiza, igama lami nguVusi wakwaSibiya, ngisebenza khona la ekhaya. Lo msebenzi lo ngingcwaba wena dadewethu ufuna isineke nothando. Mabe unothando uzokwazi ukusiza abantu. So into eyayingimotivate kakhulu yenza ukuthi ngo-2008 angiyiqala. Ngangibona ukuhlupheka kwabantu. Ngoba uma uzokhumbula ngangicabanga ukuthi qala omasingcwabisane babe banebhokisi namakhasi. So ngasethi mina ngoba nje umuntu uthola manje akazikwazi ukwenza lokho uthola ngase ngifaka igrosa. So uma ngifaka igrosa ngabe umasingcwabisane oqala ofaka igrosa ngoba nganginalo lo thando lwabantu ukuthi umuntu angimnika amakhaza, ngimnika ihasi bese ngimnika nokudla bese ngimnika ibhokisi and then umngcwabo kusuphelile. So inhloso yami yayilapho nje ukuthi umuntu angalokuthi aswele uma beseluze umuntu amthandayo. Sewumnyaka u-17 lo ngenza lo msebenzi. So ngiqale from zero. So mangiqala futhi kwakunekhondla ezazikhona. So makunalezo zikhondla lezo ke so kwasho ukuthi ngangiyazi into engangiyifuna. Ngasuka from one muntu njengamanje ngikhuluma indaba ya 56,000 wama client enginawo asekhule ngalendlela eyisimangaliso. So ke usuthola ukuthi likhona ioffice eliseGauteng, the only one office is really out of the province ase KZN. So around la KZN awu 25. So sengikhule endlela eyisimangaliso. So in all lento ufuna uthanda abantu ukuze bakuthande lapho. Umehluko into efanayo njenganawe uma uthi ufuna ukuyothenga kodwa bese uba nebrand oyifunayo. Mina ngisebenzisa ikakhulukazi ibrand. Ngisebenzisa iprofessionalism. Angizifuni futhi izinto ezicheap. Ngifuna yonke into ibe iclass. So ngifuna umuntu mayeze kumina aye ekhaya ngabambelele ekhanda. Athi cha ngifike ngaphatheka kahle from the day approach ukuthi ulahlekelwe uthande waye wakho. Umehluko ulapho ukuthi how do you approach your client. Okwamanje I'm sitting at 408 abantu abacurrent 408. Kodwa ke uma sokhuluma ke from kuleminyaka leyadlula mhlambe sengudlulile u4000. Phela abanye abantu uyazi ukuthi iemployment uyamqasha onibuye ningazwani uyiterminate iservice. But isamba sesilapho kuleminyaka u17 but currently we are sitting in 408. Honestly, i-receipt the most honest la ukuba honest ikakhulukazi kulomsebenzi lo. Angithi yabona nje wena siswami akufunakala uma udlulelwe ekhaya idoubt ukuthi ingabe nizomfica umngcwabo wena ekiphi imude. Kufunakala ukuthi uma cha ukhona uSibiya. Inhloso yami ukuthi ngifuna bonke abantu la eKZN banambithe uSibiya. uSibiya nje ahleze common la kuyena abe common as ukudla. Le award on my left njengoba uyibona nje i-national award. Kusho ukuthi inhloso yale Big 5 yayisekutheni kufuna ukumotivate abangcwabe ngoba le industry sikuyona ayinakiwe even now uhulumeni ayinakwanga. Even siqala ukunotice lokho from the days of COVID. Do you aware insisi ukuthi thina nje we are neglected. So into abayenzileke bese bekutheni behambela amathuna kuma cemetery na zonke indawo bebona ukuthi ubani umuntu okwazi ukuphatha abantu abashonelwe ngesizotha nomuntu oneclass. Then ngase ngiba nenhlanhla nami ngase ngiyanominate ke kulama category lawo 3. Then ngase ngiyayiwina ke la eyokuthi ke a dignified class funeral. Shuthi lento athi ngikutshena yona ukuthi whatever I do it proper and I do it with classic.
kulamapolisi ala ekhaya. Asiqale la. Asiqale ngokuthi uma uke wangena kulamagcika la ekhaya noma unemali encane kangakanani but ngiyengitshela igang ukuthi they must try their means to accommodate you kuze suthi iphakethe lakho. So imali ayiphumi in other ways uma ke yafika. So ke ukuqala ke lana ke kule mapholisa khona lana as aid uma ungene kumasingcwabisane ka 390 currently leyo casket yakho bese uba nabantu bakhe abazoba yishumi kulo 390 asizikhethi futhi izibongo asiyikhethi neminyaka sithi ngesingithi no age restriction asithi ngoba naku su over u21 sekufuna uzimele senza ikhombo yefamily yakini ukuthi noma ngakuthiwa no 8 years noma kuthiwa no 15 noma no 1 month wena ungena kulo 390 kule package then ngeke kuphinde kinyukeke le mali yakho ngoba umthetho wala ekhaya then uyoyinyusa wena uma ukuthi wena usu add omunye umuntu ufuna ufake wes 11 then usuyam add u30 rand mase ufake wes 12 futhi usuyam add ke futhi omunye kodwa nje eventually imali ayinyuki ngoba lento ngifuna ukukhumbule kahle we are contracted to you. So manje uma ngabe ngizonyusa imali in that way ngizonyusa ngayo kufuna mina bese sibuye futhi sibe nomhlangano. So there's no way singaba nomhlangano nabantu ababalelwa ku 56,000. So ngafuna imosi mabhida phela makunjalo. So ke ingakho ngithi mina nawe nje we are contracted, we are legally binding. So ke that's it. Naba sebehambileke sisi babuye uyabona kufuna ukuthi uma ngabe kule business every month every year ibusiness yakhe igrow seek for izinto ezintsha ngisebenza ne-youth la ngisebenza nabantu abancane we are friend no bosses we are colleague. So uma behamba beyogooglisha noma bebona kwimedia into enhle babuya nayo bezoyifala then thina bese sesiyaviewa bese sesiyimplement only if leyo nto good. So every year siqhamuka nento entsha every year siqhamuka nento entsha. So i-business nje is all about attractive. Mina nje kufuna angimase make sure ukuthi ngiba attractive ngiba smart nawe uyangibona ukuthi ngisho ubona izingane zami lezi zonke they are smart yabo. So ke yabona nje yethina sidila neclass nento esmart usibiya ke bawuthola throughout iKZN i-head office 433 kuBom Street kodwa uma ufuna ukusifona la ke 072 700 1800 call center leyo enye futhi 087 940 2599 uWhatsApp wakho na ke sisike u062 4707070.